Oh, Jesus. Jesus. Thank you, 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 Lord. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Ayibonga inkosi yenkazimulo. Akabonga uJesu ophilayo. Baba ushene angithathe ithuba ngihloniphe kakhulu. Ngamkelele ithuba ngezandla zombili. Sibonga uNkulunkulu ngawe nolokho oyikho emzimbeni kaKristu. Thank you for the years of sacrifice. Ukuthi ume noJesu kulesi sizukulwane nomlayezo wombuso kaNkulunkulu. Ngeke sikuthathe ukuyinekela kwakhe emsebenzini wenkosi ngoba akekho ngenza into eyenzayo. We appreciate konke uNkulunkulu akwenzayo ngawe, and siyambonga uNkulunkulu that you responded to the call yokuba umshumeli weindaba ezilungileyo. We thank God. I pray that you may live long life in health and prosperity. Njengoba uphosisa abanye nje ngathi noNkulunkulu angavusela bazophosisa nawe. uNkulunkulu makakugcine, uNkulunkulu makakulondoloze. uNkulunkulu aqhubeka akhanyisa ubuso bakhe phezu kwakho. uNkulunkulu akwenzele ongakazi ukucabanga. Ngenxa yalokho yikho umbusweni kaNkulunkulu. Phile ngona phakade emongamelo. uNkulunkulu akugcina busisa. Simshaya izandla enkulu egameni likaJesu. Abafundisi bonke basekhaya ngiyabingelela mama befundisi. Ibandla lonke likaJesu likhona la, every head of departments. Wonke umuntu owenza lenkonzo ibe impumelelo. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Ngiyabingelela egameni likaJesu. uKristu inkosi. uKristu inkosi. Siyabonga kakhulu umntana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Umhlobo Jenge akanjenge mi unothando. First Samuel chapter 23 verse number 14. So verse number 18. Verse number 23. Yes. Verse 14. Verse number 14. Yes. uDavide wahlala ehlane ezinqabeni. Wahlala ezintabeni ezisehlane laseZifi. uSawuli wamfuna zonke izinsuku, kepha uNkulunkulu akamnikelanga esandleni sakhe. uDavide wabona ukuthi uSawuli uphumele ukufa ukufuna ukuphila kwakhe. uDavide wayesehlane laseZifi eHoreshi. Kwasuka uJonathani indodana kaSawuli waya kuDavide eHoreshi, waqinisa isandla sakhe kuNkulunkulu. Wathi kuye, ungesabi ngokuba isandla sikaSawuli ubaba asiyikufumana. Wena uyakuba inkosi phezu kukaIsrayeli. Mina ngikwelame noSawuli ubaba uyakwazi lokho. Benza isivumelwano bobabili phambi kukaJehova. uDavide wahlala eHoreshi, uJonathani waya endlini yakhe. Inkosi busisa ukufunda kwezilayo lonke ibandla lithi amen. Laba zalwane iBhayibheli yasitshela ukuthi uSawuli wamzingela zonke izinsuku uDavide ubambulale, kodwa uNkulunkulu akamnikelanga esandleni sakhe.
Awu amen. Awu amen. Wamzingela zonke izinsuku kodwa uNkulunkulu akamnikelanga esandleni sakhe. Ngoba ungacabanga ukuthi ubungatholakala ufunwa. Ukuthi uNkulunkulu akavumanga ukuba bakufunayo bakuthole. Awu amen. Njalo ke uma sikhuluma about the life of David, enye izinto evela ngokusobala ukusebenza koGcobo phekwempilo kaDavid. Oh amen. There are few things that we must understand about the anointing so that singabi amakholwa ahlezi ready ukuyeka kunokuqhubeka. Ngoba enye into okumele uyazi uma ugcotshiwe ngoGcobo luka moya ingcwele ukuthi anointing has a tendency of provoking battles that you are not ready for. Awukhona amen lapha ekhaya. Ya uGcobo uthanda ukuvusa nje izimpi. Futhi ongekho ready ukulwa zona. But uGcobo leyivusa izimpi. Ngoba kufanele uqonde ukuthi lapha oGcobeni uGcobo luzokwenza uluze before lukwinisa. Angiphinde futhi. Yeah, la when you are anointed awuqali kuyi winning season. Yeah, uqala kuyi losing season. Because when we are losing, your character is tested. Angiphinde futhi. When we are losing, your character umuluza lezinto zishojabulu unokuyishintshela. Umuluza. Kanti ngesikhathi uluza, the anointing is testing your character. Ngoba awukwazi ukuyowina kanye nalo ungaluzanga kanye nalo. Awu kanithi amen enkonzweni. Yeah, the anointing will cost you things. The anointing will cost you people. The anointing will cost you your family. The anointing will cost you resources. Akekho umuntu ogcotshiwe ongenaso isitori sokuluza. Oqhobeni. Awushodo amen lapha endlini. Yatshela makani ukuthi uyakwa uGcobo liyakhosta. Yini lukosta uGcobo bishop lukosta ngoba ngeke ukwazi ukuphatha izinto zoGcobo kade awukwazi uluze. Oh Lord. Oh Lord. Yeah, the anointing will la uzokosteka la. Lana uzokosteka lana kuzokengcoliswa igama kodwa kumele uqhubeke. Ngoba lapha eGcobeni nje uyaluza before wine. Kodwa ngizothi namhlanje kuba bonke abagcotshiwe uma ubekezelela ukuluza nalo uyakwina kanye nalo. Awu tshela makhaliti eventually God pays. Ya egcinela ukuthi uNkulunkulu bazalwane uyawinisana uyabhadala. He's a rewarder of those who persevered in the season of losing. Alibonga igama kaJesu. Ngoba webazalwane, you must know the moment the anointing costs you, you must be ready to pay the price. Oh, ngoba umuyeka usuyekela bani? Yalana khala kodwa ubuqhubeka. Yazisula amanxeba kodwa ubuqhubeka ngoba oGcobeni uyaluza kodwa kuyekwa akudikilwa akuhlalwe ekhaya awuyiyeki inkonzo yenzayo noma begxeka obenzela bona kodwa wena you persevere because in the anointing you lose. Ingakho uDavid ebhala phela ethi kwangilungele ukuba ngihlushwe. Kodwa ngingakafiki ngiyanizwa nyuka ngeTebhisi. Kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze esenjani bazalwane ngifunde izimiso zakho ba kunezinto ongakwazi ukuyifunda if you have never been costed anything. Tshela makhali kuyabekezela ogcotsheni. Yeah, when you are anointed umuntu we-endurance, umuntu nje wokubekezela ngoba lapha eGcobeni bazalwane ubusisa abantu bajike bahlebe, ukhonza abantu bajike bakhulume kabi. Izinto zakhona eGcobeni kodwa bazobekezela kuze kube sekupheleni. Bayobona amandla ngoba at the end of the day the anointing will pay the bills. Angisho lamagama. Once you enjoy the season of losing, the anointing will introduce you to the realm of winning permanently.
uyabona uma sengama sekushintsha amatafula uqobo lukwinisa until na ungazi ukuthi ukwenza njani. Kunabantu abaphasa ama-test oqobo noma sebefisa ukuhlupheka ngeke besazi ukuhlupheka because they paid the price. They paid the price. Yeah, because you see, uma sesikhuluma ngale ndaba lena, you'll see ukuthi David was rejected by his father, but he was accepted by the horn. David was rejected by his father, but he was accepted by the horn. Ngoba kuyenza kuvunywa abantu uphiko uphondo. Kodwa kungcono ukuvunywa uphondo. Yatshela makhelana ukuthi banjalo abantu abagcotshiwe babukela phansi bayahletshwa bacindezelwa ngathi abekho bekezela eventually. Oh, the horn shall arise. Eventually, uphondo luzophakama, luzocima kwabanye luphakame kuwe. Ngiyamemezela you're arising in the season where you are confused. Malokulwela uphondo lapha amandla engasekho khona. Oh, hallelujah. Alibonga igama kaJesu. Alibonga igama kaJesu. Yeah, ikhona ke level lana uma uso-operator emandleni oqobo la uthothi uyafisa ukuhlupheka usakwazi. Akusenzeki. Akusenzeki uyafisa ukuhlupheka. Uzuhalela uthi Nkosi yami ngake uquqiswa zonke izinto ziba kwi-past tense. Ngake ngaxakeka. Ngake ngalahlwa. But uma kufika isizini yokuphakama koqobo noma useyimvini kuyalindwa because uqobo suka seliphakama phezu kwempilo yakho. Webazalwane ake siyeke ukuintroduce, ake silinde uqobo lusiveze. Ake siyeke ukuyinika izinto amagama amakhulu awulindi into kuyiphakame. Akulindi uqobo olukuphakame. Awudingi ukuyichaza, yeke into hamba nayo ichaze. Yafuna sibalele into ofuna ukuvela njalo. Ayike mina abazalwane ethula njengo Davide ababizwa bonke abafowabo yena wayeka emuva. Lithi iBhayibheli wabuza umprofeti sabaphele bonke yini abafana bakho. Wathi there's a small useless boy useyimvini lathi uphondo mlandeni sizomlinda. Awunyamemezela into zakho izokulinda. Noma abantu sebethatha esukume eqala uqobo will make sure anything that belongs to you shall arrive to you. Yonke into negama lakho yogcina ifikile. Shout hallelujah. Thatha wena but ungatatazeli. Allow the anointing to mature. Oh, nifikile kodwa bazalwane. Tshela makalinde uqobo. Likhulumele lona. Ya, lilinde uqobo luyi-introduce lona. Ya, ungalokhu uzama ukuyibranda. Linda lento oyinikiwe iphakame kancane. Steady but surely. Slowly but surely. Ngoba uqobo lune tendency lokukucertify noma kubedisqualify. Ya, ulalele nje bonke abantu abagcotshiwe banestory uthi nga-undermine. Ngacindezelwa. Ya kwavalwa iminyango. Kwasho ukuthi bavalela umuntu osenonto ngaphe kwakhe. The anointing of the supernatural. Ake nithi amen bazalwane. But naye into futhi engiyezwe ngoqobo. In the anointing or the anointed one, there is no crisis. Umugcotshiwe nje crisis ayikho. Khona kuza kuyi-crisis. Kodwa uma kufika le kuyashintsha. Umugcotshiwe nje there is no crisis. Asiyeke ukutatazela. Ya umugcotshiwe nje. Ya noma udila nagunda inwele. Amafilisti akhipha amehlo. Kodwa uzobulala amafilisti amaningi ungenamehlo ngesikhathi senawo. Ngoba ogcobe nje ayikho icrisis. Ogcobeni beza ngendlela eyodwa. Kodwa bahlukana ngendlela ezisikhombisa. Ngoba ogcobeni nje wanikho kodwa basalwana. Ogcobeni when you are anointed there is no crisis. Singaki inkinga esafika ziphi manje? Ya ngoba ogcobeni nje kugcina kuphoswa abathathu emlilweni
kubonakala ngowesini. Kubuza umuntu ojijela abantu athi kanti sifaka abantu abangaki la, athi sifaka abathathu athi angiboni kahle, sifaka abantu abangaki la, athi ngibona nowesine ngoba noma bengabasa emlilo uma uqotshiwe ufika usungeze phakathi emlilweni. Because in the anointing there's no crisis. Ayikho inhlekelele. You know why? Ngoba sikho isimo esimphuma ngemuva uNkulunkulu. Don't think if you are broke, heaven is broke. Because ezulwini ayikho crisis. Ayikho into kuthiwa hawu kusijumile lokho. Yeah, ngoba uNkulunkulu uhleze ene solution before the problem. Yasho inkosi yathi Daniela uswangani ukuthi uthe khulu kanti lesithombe yathi indoda angikhule kwangelesithombe Daniel nami ngeke ngisindiseke ngizokufaka emabhubesini alandisiwe kwacaca ukuthi kufaka ogcotshiwe kanti ogqobeni noma amabhubesi engalanjiswa kodwa lithi baba ingelosi yagijima yangena eqala yatshela amabhubesi ukuthi unomuntu ozongena la akadliwa ngoba lithi baba wathi engena sagcina ngokumhogela nje kuneyinkinga ezogcina sikhogela nje kuneyinkinga ezogcina ngokubulala kodwa engabulalanga kuneyinkinga ezogcina sifisa kodwa singenzi. Shout hallelujah, because in the anointing there is no crisis. Ngithi namhlanje onke amabhubesi alambisele wena azosutha noma usufikile. Awunethule kodwa esesizathu ukuthi kube namhlanje nje umhla ka-3 October sisaphila hayi ukuthi ingonyama beyingekho ukuthi noma zikhona kodwa uma ngena ogcotshiwe sisutha noma ilambile. Because when you are anointed webazalwane ngithi mina ngicela ubale inkinga obhekene nazo ziphi ukuphi wena ngoba kusebenzelana kuba okuhle kwabamthandayo nababizwe ngecebo lakhe. Thina singabantu becebo likaNkulunkulu uqobo ngeke livume. Because when you're anointed there's no crisis. Tell your neighbor when you're anointed nihlupha ngokungakhulumi. Tell makani when you're anointed there's no crisis. NjengoStefan lithi bamkhanda ngamatshe ngesikhathi ngabe ufuna ubona ukufa wabona indoda nomuntu imile ngakusokunene sikaNkulunkulu. Because when you are anointed there's no crisis. When you are anointed alibonga igama kaJesu. But you see bazalwane, when we speak about the anointing babushange kunezinto obona ngazo uma uqobo selisebenza. Nezinto ezinje bazalwane ya obona ngazo. Into yokuqala obona ngayo uma uqobo selisebenza ubona ngefavor. Awanikho redo kodwa ubona ngani bazalwane ya ubona ngefavor. Ifavor ke bazalwane i-undeniable force. Ifavor lento ekhuluma nabantu ethi menzeleni. Uma ungayazi ifavor kunoba umnandi ongakabazi ekholweni. Ngoba njalo lo muntu uma kunomuntu okusizayo mhlawumbe kunomuntu nje okusiza nge1000 unehlobo sakhe singena gross. Kodwa uma ebuka wena ithi into mniki. Mara usamahle. Ya ifavor nje lento iforce ethi mniki. Athi umuntu nami kuyabhetha ithi lento mniki. Athi umuntu nami ibudget iphansi ithi lento mniki. Ekholweni kuzohlupheka uma uzokwazi isara lungayazi ifavor. Ngoba ubudget ugcina ngokomholo. Kodwa abantu befavor 90 favor yenzayo. Number 1, ifavor izokachievisa ama results amakhulu ngamandla amancane. Awanikho kodwa nikho. Tshela makhani le favor uyayidinga le favor. Webazalwane uma ngithi ifavor ikachievisa ama results amakhulu ngamandla amancane abantu abaningi uma bekubuka bacabanga ukuthi unemali. Bacabanga ukuthi njani bazalwane unemali. You know why? Ngoba uachieve izinto engaphezulu kwamandla akho. Uachieve izinto abantu abahola lomholo ohalayo abangayiachievile. I decree favor tonight. Nyamemezela umusa pheko umusa.
Ngiyamemezela umusa pheko umusa. Kulo 2 months osele ngiyamemezela u2 months we-favor. Oh namhlanje bazalwane ngithi okuhamba kancane makusheshe. Okusheshayo makugijime ngoba singabantu bathina be-favor shall favor. The devil is a liar. Kulo 2 months osele uzophatha ama-result e-favor. Izinto angayachiva ngo-10 months i-favor mayinginike kulo 2 months. Shout, I am favored. Oh hallelujah. Abantu be-favor lapho babamba khona noNkulunkulu uyabamba. Benza kancane uNkulunkulu enze kakhulu. I-favor bazalwane uyayidinga ngoba ikulethela izinto ongeke uyilethele umuntu. Favor. Favor. Uthi uthinta nje loNkulunkulu athinta. Favor. Ngeke umenzele uthi umuntu e-favor. Ngoba akaphili ngamandla akhe. Kodwa uphila ngamaqhinga kaNkulunkulu. Uma usathane evala ngawo uNkulunkulu uvula nga. Uma usathane emaka ngawo uNkulunkulu avulela. Shout hallelujah. May the Lord favor you tonight. uNkulunkulu makafavor ama-academics akho namhlanje. uNkulunkulu makafavor abantu abakho namhlanje abangasebenzi ngithi favor. Abafisa imizi ngithi favor. Abafisa impumelelo I shout favor. Shout favor. Wose empilweni yami. Abantu be-favor bathuli kuma bekhonziswa. Shout I am favored. Uyayidinga i-favor. Webazalwane ngeke uhlule uku-achieve izinto ngo-10 months bese uzoyi-achieve ngo-2 months. Kodwa uyakwazi ukwenza lokho uma kwi-position yani bafowethu. Shout favor. Shout favor. Izokwenzisa ama-results amakhulu kodwa ngamandla angakanani? Amancane. Bishop ngicela ngizobeka nje le statement. Uyosala usifundisa lokhu sincane kancane. Ya lo statement engizosibenga khona sizobaphazamisa uzosala usifundisa. When umuntu we-favor awuvumelekile ukuthenga yonke into. Uyabona umuntu we-favor uma kanjena endlini uthi lokhu ungakuthenga. Lokhu uNkulunkulu, lokhu ungakuthenga uNkulunkulu iloni le kodwa uNkulunkulu uye garage le moto uthi lena ngakho ku-installment kodwa lena kwaba yi-favor. Oh athi David okuhle nomusa. Akunamhlanje ngiyathandaza ungalandelwa amabhadi, ungalandelwa ukufa, ungalandelwa ukufeyila kodwa kuhle nomusa makukulandele. Shout favor. Le favor bafethu mhlake u-operate ngedimension ye-favor. Njalo abantu umhlanga abakubuza. Ya bathi uyibona kobani? Uyazi bakuzelana kanjani abakanda mine. Baqinisile ayifani nawo. Ifana nalapha evela khona. Tshela makhani khona ngizoyiphatha kulonyaka. Ayilingane bank account yami. Ayilingane nokufunda kwami. Ayilingane nemthandazo yami. Bama, favor phakwa ama-CV yakho, favor phakwa impilo yakho, favor phakwa business lakho. Shout favor. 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 Akodwa bapha abantu be-favor namhlanje. The devil is a liar. Siyaphumelela ngekani, siyaphambili ngekani ngoba inkosi ngakithi. Webazalwane, uma uJehova engakithi, ubani? Touch your neighbor with favor. Anginandaba ne-background yakho favor. Anginandaba namaphutha akho kodwa favor. Anginandaba nabakuthakathayo kodwa unahane kebreko pakataka lebrado kodapadeya sikapa ili shadabaya papa kuka pakateke tapayate shuna nyamamezela ifavor la endlini. Angazi ubani oyidingayo, angazi ubani oshoda ngayo.
Shout, I am favored. I am favored. Angazi ekseni umukade ugeza uqobani. Kodwa umukade uqoba lokho okuqobayo. Oqoba ifavor ngaphezulu. Uthi favor. Uthi favor. Favor. Lapha vela khona abakusize noma ungakalicinga usizo. La vela khona, oh shout hallelujah. Because that's how people of faith operate. That's how people of faith operate. Faith. Ifaith injalo. Yeah, ifaith injalo. Yeah. Ufike eGibhithe njengebhantinti. Ube prime minister egcineni. Oh. Ufika njengesiboshwa. Ufike eGibhithe njenge-accuser of rape. Kodwa ugcina ubaphethe egcineni. Ngoba egcineni laba bala nawe uyogcina ubodle egcineni. Laba bala nawe uyogcina bekusalitha kuwe egcineni. Laba bala nabo bagcina bethi how are you egcineni. Faith. Umkhuzo umuntu okandamainayo. Uthi basobha njani? Uyogcina lala kimi. Ithi le bhaso ugcina uthengelwa yini? Ngoba abantu befavor into ofuna bayamukele early. Kwi-real em ye-favor kuningi undermine. Ngoba uNkulunkulu usuke ekusefela abantu. Favor. Umuntu uthi we athi kancane ngicela ungilindela ngiyolanda idrink ngicela ungilindela ngiyabuya. Aphuma ngendlini eplan ukuhamba ukushiya ama drink. Kodwa le force ohamba nayo ithi menzele. Athi ngisala drink. Ayikho drink apha phakathi. Ayikho drink apha phakathi. Webazalwane ikhona i-real em. Engimemela kuyo namhlanje. I-real em of effortless result. Ngithemba ngicela ukushumela edanti bathi umunye baba ngicela ukuphi inkomo. Ngibonile. Ngathi mina inkomo athi inkomo. Bathatha ithelombe nawo manje. Ukhona amagama othi angithinta. Uthi mina akaze nginikele into enkulu kangaka. Kodwa uthe uma lapha phambili shumela kwaba nanto ethi nginike inkomo. Ibaleke ngani faith? Ibaleke ifavor ngoba baningi abathe sonke. Manje usoke sibonge ngeke ubaphendule ngesarani. Kufuneka uwakhe indlu yesonto. Balunguze ngaphakathi bathi ngoba khona abantu bama-grant. Imali yokwa akanasigwili futhi. Pho imali yokwakha. Ngoba abantu befavor bahamba nesibusise sithi kanti Jehova unjani. Awuthi ababili uthi sofakaza kulesizini. So besithi kanti Jehova unjani. Uthi uyafika ezincwadini zakho uthola ama-results. Uthi kanti Jehova unjani. Uthi uyafika emsebenzini uthola i-promotion. Uthi kanti Jehova unjani. Uthi usahleli kwakho kufika izinto ongayilindele. Uthini wena kanti Jehova unjani. Awuthi ababili abathathu uthi uNovember. Inyanga yongimemezela ukuthi kanti Jehova. Nizwa ukubabaza okumangalisayo. Nizwa ama-testimonies amangalisayo kanti wena Jehova. Abantu befavor ke la. Abantu befavor. Ya abantu befavor babuka emuva babuka i-background bathi ngifika kanjani la. Izwa ngami mntakama. Abazali bakho ngabe baproud ukube saphila. Indlela olwe ngayo ngesikhathi impilo ikhahlela. Kwasho ukuthi bakhahlela umuntu wefavor. Umuntu wefavor noma ngamkhahlela umbhekisele uJehova ufika amqoshe. Noma ngamkhahlela umbhekisele uJehova ufika amqoshe. Noma ngamfaka emgodini uJehova uyamqosha. Shout hallelujah.
ama result amakhulu ngamandla but ayigcini lapha ifavor. Ifavor lapha engithithe khona mamduma kude uma isiyenza usurvive lapha abanye befe khona. Lapha abanye befe awukhulumani lapha abanye befe kodwa nifuna ukwenza njani? Ithi impilo ikuphushele ethuneni. Ifavor ifika ibambe unyawo lakho ingavumi lishelele. Ifavor ifika usurvive lapha abanye befe khona. Ivele ngihluleka ifavor uma wena usu attenda umngcwabo womuntu obulawa isifo esikuphethe. You are attending a funeral uyomuntu obulawa isifo wena esikuphethe. Kusho wena ukuthi umhlabathi emhlabathini ithi sifa unawe. Awu kosamanga noma nirate ngiyamemezela kusola namhlanje. Wonke umuntu okhona la endlini namhlanje akekho ozofa lonyaka kuzophela ngafanga umuntu la endlini. Ngithi lonyaka akekho ozongcwaba emndenini wakhe kusukela namhlanje. Sawuhlukanisa sonke unyaka ngegama kaJesu. Awuthi ababili uthi I shall live. I shall not die. Angiye emathuneni, angiye kufeni, angiye esibhedlela, angene enkosini yemoto, nginjengenyoni ehlala phezulu. Awu Thixo makhelana wami. Thixo makhelana mzala wami. Sizophila. Ingane yami isigraduate. Ngizophila. Abantu abami base bashade. Ngizophila. Ngize ngiqede degree yami. Ngize ngisebenze. Ngeke ngife. Ngoba sikho isikhali esibekele mina nomndeni wami esiyophumelela. Ngisho ulimo lokuvukelayo liyahlulelwa ngoba lokho kuyifa labangcwele. Shout I shall live. Shout ngizophila. Akekho yekufeni la endlini. Awunithule kodwa. Ngithi akekho yekufeni la endlini. Bogaya baze bawuchithe. Bohleba baze bayeke. Bongizonda baze bangithanda. Angiyi ekufeni. Ikhona into esikhulumayo njalo uma sijabule noma zama isimo sokukhuluma uthi hayi sophumula kuphi asiyilapha. Siyilapha. Ungaphumula emafrijini nasemoshwari ungaphumula eDubai. Obusimakhana njani na? Okakathatha neholiday le Cape Town. Uzothi la siyophumula ngoba kwenze njani? Tshela makhana nomzimba uye ema-icini. Lo mzimba uye ekujabulweni. Lo mzimba uye empumelelweni. Lo mzimba usazodrive a brand new car with a 0 kilometer. Decree I shall live. Memeza uthi angifi. Noma kwabulala abazali bami kusaphila kodwa nami ngeke ukungithinta. Ngoba mkhulu ngakithi. Kunalona osezweni. Hayi bazalwane, ikhona ifavor esihamba nayo. Ifike silande kufeni. It is second chance. Ifavor ngichaza uma sisilande emaphutheni abanye abawenzile bafa. Phela ifavor nalo uthi ugange ungabanji. Umusa nje kaNkulunkulu uthi second chance. Umusa pheko musa. Ake sithi amen bazalwane. But ifavor ine tendency inamehla abantu abangenawo. Ifavor yalokhethayo. Ithi favor wena atho phambi kwakho ithi ithi favor wena aphakama ongcono phambi kwakho athi ithi favor. Webazalwane ngiyaphila futhi kunomnandi esingakabuze ekholweni. Lana bekuthatha khona befuna one degree une diploma. Befuna one license une learners. Yeah, uma ibuzo HR manager ithi GM motivate. Wawuthatha umuntu onama credential alesi kunabanye bagcwele. Ithi manager ngithatha indlela aphendula ngayo. Ya ngithanda energy.
aqashele energy la qashela ama qualification kodwa ifavor isuse okufunwayo ibeke okwayo. May the favor locate you. May the favor locate your business. Bonke abantu lendlini abadayisayo abayisebenzayo ngimemezela ifavor ngegama kaJesu. Uzoba nama client uzwarifeye kwenye indawo. Shout, I am favored. Ahlale phansi. Awutshela makhanda uhlele duze umuntu ofavor njalo. Mayikulocate ufavor. Webazalwane iBhayibheli lingadlali uma lithi iBhayibheli sodle emasimini singabatshalanga. Lithi sohlala endlini. Ngisakhanga. Ufuna kufika umuntu ethi lendlu uyithanda lendlu. Uthwane manje amabhondo ebiza nje umuntu angikhuluma ngebhondo awuyithandi yini. Ngikhuluma lo musa. Wokubuza ukuthi le moto awuyithandi uzokwazi ukuyimaintain. Ifavor njalo. Ifavor webazalwane awukwazi ukuphatha ama result odwa akho ekhikhini. Ingakho uNkulunkulu umncikiselele nokukhonza ngoba unayo into ekusemadolweni. Ingakho phela uma uPeter bebuya nezinhlanzi eziningi ekseni lithi waguqa ngamadolo. Wathi ufunani umuntu oyisoni njengami. Wayebuka eyibona njengesoni ubuka isivuno wabuka ukuthembeka kwakhe. Wathi angideserve lento. Uma yonke into sayiphethe ibona nje ideserve uNkulunkulu akakasebenzi. Ingakho emhlanganweni nje ufika ngemoto yakho hamba wedwa ubhika ujike wedwa ngoba installment sakho awukwazi ukushare lento ukhala ngama shocks ngoba uNkulunkulu akanasay lento. Lokho ama shocks kodwa nasasengipintsha emotweni zabantu. Wena usafuna ukupintsha abantu emotweni yakho. Ingenxa ukuthi uyisebenzele wena ngamandla akho. Athi umuntu ngiba ngedwa sengisevisa ukuthenga abanye phela imoto kuloko. Kodwa abantu abazuthi lento background yami bengavumi. Ukholo lwami aluvumi, angikhonzi na kahle, kodwa ungenzele lokho. Bethi ushona phansi emadolweni. Ngoba sonke isibusiso esingimise ngenyawo esakho. Webazalwane, Kayla hasuka pa. Hey, hele bahos. Webandla lomusa. Webandla lomusa. Kunama consequences of disobedience. Mina ngibona abantu bethembisa uNkulunkulu bengakasifezi isithembiso uNkulunkulu ababusisi. Bagcine bengasifezanga isithembiso. Badle ama returns ento abangathembeka kuyo. Athi ngikusisi. If you think obedience is expensive, try disobedience. Awuzame njengoJona uphamba noNkulunkulu. Kunabantu abagcine bephosa impahla zabe emanzini. Kanti wena uyazi ukuthi akumele ube la. Kunabantu abaluzile ngedisobedience yakho. Asisilona ibandla lokuthola bese siyaphakama. Le mali esizoyithola kusenokuphakamela abanye abantu. Lezi imoto nemiza kusiko nokushow offer. Izinto zokuthi uboneni kimi. Aba awuqedi no 10 minutes unguthandaza. Kodwa uholisara le abantu abaqeda ama-hour. Ayisakuthoba naleyo nto. Ayisakuthoba naleyo nto. Yini uncanca kuyo yonke into? Because yonke into ingamandla akho. Ngangingedwa ngibhala ama-exam. Wawuwedwa. Imthandazo abangcwele ubuyithola Sunday. Usuwedwa manje. Anuthi ubishop ake sikhulekela ababhalayo. Ubusuwedwa wena. How can we teach Impostor leli bandla to deal with an ego of winning? Ngoba ukuwina kuza nempakama automatically. Uma ungakazuwina ngokuyazi lento. Wazi waqala waba nezinto kunento ethi sengikhona. Ya uma upaka imoto lapha phandle uyibuka zonke imoto uthi ayikho imoto engafika kweyamlana. Ziyaphushwa zonke lezi. Kanti ufuna uNkulunkulu umekubusisa wena ukushona phansi. Uma uyiphoqa kwehleka lula.
ngoba uma ungazehlili ungazehlishi ehashini lempakamo yokuwina uNkulunkulu uzokwenza ugeje ofisha ubusuku bonke uluze endaweni udala ukubamba kuye ukuze uhlangane naye osebenzi ngoba utshelwa yimi oPeter babuzomkhetha uJesu ngelanga kube babe nofish ngoba inhliziyo yayizonamathele ekubambeni baluza uMesaya uNkulunkulu uyakwazi ukugejisa ngakho uze uthole yena ezinye izinto ayithathwa ngoSathane uyasibusisa ngokusiphuca ya wena kuba impilo ihlangane ngaba ukho la ngabe se-South Coast kuba impilo right ngaba usegateway ngaba ukho la ukuba upetrol unawo ngabe usakude kabi into akulethela nokuluza ngoba uba ungafuni ukusehlela amazulu azoyithola indlela shanga shanga tshela makale sifundisa ukwehla noma uwina wehla nje uyibuze egcineni lokubeme abantu bekubingelela uthi indawo yabona leto kwini ungayifaki la leto kwini ungayifaki la kuthi ngoba nakho usungcono ke uwena ekhaya usebenza i-breadwinner sekumele uphendule abazali ya noma ngasebenza wena umethe ubaba wakhe igate ulivala ngo5 ufuye ngo4 noma kuwena owondlayo ngoba lana kusebenza ngokondla kusebenza authority kuthi umusa ukuphatha unikwe bani phela siphathe ngemali siphatha ngeyohamba siphathe ngemali la endlini ngakhonza umuntu onemali ukudlula mina ohlala endaweni engcono drive ukudlula mina kodwa mase sila la phethe mina ngoba emsebenzini wakhe ngizofika ngishise yithi mani kancane ngimeeting umfundisi into engifuna ukuyisho nami akusebenzi lokho kunama jurisdictions nibandla lingazi ukuthi ama disobedience nama consequences akuliwa nawe makuthiwa ungalali akuliwa nawe sisabe imphumela yokukhonza nomuntu esekwazi unquna enkonzweni bona mzima ke sibusabayo asini nobumnandi ukhonze bandla nekhono sokwazi kwi disadvantaged position uma nikhonza umbuka kunento ehlanu noma abanye bephakama sisabe imphumela phela qala ngawo kushiselwa igazi kahle bandla lika Jesu lensuku lokugcina lomusa kwi dispensation of grace kunemphumela wongalaleli you pay a price and the price is big musa ke uJesu esekhokhela inkokhelo uphinde futhi ukweleta what shall we do if we neglect such salvation such grace kunezinto that are too expensive for your soul too expensive for your soul uNkulunkulu awukwazi ungamlaleli bese uzombribe ngama pledge akusu jukebox lo awufaki imali khala ingoma uNkulunkulu ufuna wena more than isipho sakho ngoba komsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa onakalelwe ukuphila phakathi uyokhipha ntoni kube ihlengo sokuphila kwakho asikwazi kuba ibandla linganaki kuyabiza ukungalaleli too much price to pay uma iBhayibheli ikhuza ele manduka ele hilaha sukhapha umbuzo mpostoli uthi ingani ubaba emdala avuma indodana lehlalithative emdala ubaba ngoba phela indodana engekho wrong ngoba ocelayo uyaphiwa akalithathanga ifu baba semasimini uye kuye wathi baba give me what belong to me kodwa nobaba ngokunika indodana ubengekho wrong
Bengekho wrong. Bengekho wrong. Ngoba indoda nibidla isekhaya. Kodwa ibivuna isikhala ekseni ithi yabuya kusasa sesivalekile. Ngemanagement kaBaba. Manje uma undermine ukumanagwa ufuna ukuyeka. Phela uNkulunkulu uyakwazi ukudisciplina ngento eyicelile. Yabo wena njene nje ushawe izinto oyicele wena. Ngoba uhlulwe yini ukudla usekhaya under the care of the father. Ngoba usunabangane eceleni abatali ikhehla dlala ngawo. Semdalo yambo semdalo udlala ngawo ukhipha nga1 ngabe ukhipha ikezi ukhipha nga1. Manje bukani moya ingcwele ngiyabonga. Bukani mntakandilela. Ubaba uma emnika ifa umfana waphuma nefa waphuma nestorm. Ya phela kaphuma nganefa kuphela. Phela ukwazi ukuthatha into etholakala makufika uyitholela umuntu ephila. Angithi ifa ufuna kufa umuntu bese ulithola. Wena ulithatha ngakafi umuntu. Phela uma kuthiwa lo mzimba uyithempeli kaMoya Ingcwele wena uthatha lo mzimba oshera nganamademoni you will feel the consequences. Ngoba awukwazi ukukhipha umoya ufaka uSathane bese uphila ngokuthula. Ingakho emva kokuganga uyayisola ngoba akasekho kumele akukhuze. Uyisola wena ungasasola umoya ngoba uziphena okushiwa ngene into engafanele. Webazalwane enhliziyo zagcina uNkulunkulu uzosikhuza ngokusinika. Esithu uNkulunkulu manje wena awuzwa athi lokho ucela uNkulunkulu akunike. Yakunika uNkulunkulu. Ya ukhalela umshado kodwa ufundile uNkulunkulu akunike. Uzipheni indoda engasakondla ungenalutho. Uyisola uthi kube ngafunda. Tshela makhala uNkulunkulu uzokhuza ngokusinika nje manje. Awukade ngimanyeza ke siphathe kahle wena ufuna ukuganga uzonikwa. Uyabona ukuthi ufika phambili. Ngoba lo mfana ethi iBhayibheli listen lithi wathatha lelifa wayezweni elikude. I'm still working on this sermon. Lithi wathatha leliBhayibheli ifa wayezweni elikude. When you study different commentaries lithi he was about 2 miles away. It's not very far. Not very far. Even emabhithi kude. Yabona kodwa iBhayibheli wayezweni elikude. Because it was not a distance of the physical. It was the distance between the son and the father. Ayizwe. Ubude kushiwa idistance phakathi kwakho ngoba uma kade vukela pheka usawubona kaBaba ngeke sawuthola manje. Uzothola usawubona weintombi kodwa ungena sibusiso. Wabazalwane likhona idemon ofuna silikhahlele sikonfront silixoshe idemon undermine the leadership. Yeah. Uma kuthiwa wayezwela ukuthi it's not the distance yemoto, it's the distance of the heart. Ngoba uyakwazi ukuhlala nami ngathi uhambile. Ngoba uma sibuka le ndaba in an apostolic view uzobona ukuthi kwakhamba omdala hayi omncane. Ngoba uhleli kodwa unocomplain. Okay. I'm confused. Uma manje uyadla akusagcwaliswa. Uthi keep the change. Udla nabantu abangamazi uhambo lwakhe. Ngeke babe ndaba nephakethe lakhe. Ngoba yonke into ayidlela kude nasekhaya ayisisona isibusiso. Yonke into ayidla nabangani bakho imali ephuma emshinini ekhadini. Kodwa yonke into ayidla nabasekhaya isibusiso leso. Ngoba thina sizukulwane esijabulisa abangani kodwa kulanjiwe ekhaya. Lithi wadla and this boy was a good boy. This boy was a good boy. Lithi yaphela imali. Bancipha abangani. Lithi wabona ukuthi angicinga umsebenzi. Yes eseletha ngenamuntu. Uma usushayekile phela sukuma. The boy had a good courage. Ekhethe oqala ukuthi wacela mayihamba ekhaya.
Eyesibili ukuthi wayeseshayikile wafuna umsebenzi alokho ebhala i-status. Kuthi okwami okwezandla kube kweinyawo ngabe ngiyakubalekela. Own up your actions. Yeah. Yeah. Ungabe usithuka sonke. Own up to your actions. Lithi umuntu ade ukudla ufuna umsebenzi. Character number 2. Wafuna umsebenzi. Lithi wathi sefe emsebenzini nolusa ingulube. Bethi iBhayibheli wafisa akadlanga. Ngoba lo mfana akayithatha into engayicelayo. Akayithatha lo mfana noma ke sesele neingulube engekho umgadile. Into engulube yaze inguluba. Wanga lithi wafisa. Uyisuthisa ngumdumbe engulube. Lithi wabona wathi lithi iBhayibheli lithi ngizosuka la ngiye kubaba. Sekusile ekhanda. Yeah. Sekusile kuphi? Yeah. Ngoba indodana uma ihambile shange awuyilandi, uyilinda kuse. Umuntu oyihambela kalanda umlinda kukhanye. Kuse ekhanda ngoba noma ungamlanda uzobulalela into yakhaya. Uma ngakaso inkinga umuntu ongakasi ningamqoqa nenza yonke into awuphinda ahambe. Umuntu uyamlinda kuphela umsangano la. Ngoba uthatha umqondo ekhaya uthi sidla kamnandi ufuna ukuhamba. Ufuna sobandele yini utshela abangani bangaphandle badela ikhehlele kubambezela. Lithi waphakama. Uma ephakama wathi ngizosuka la ngiye kubani? Akasho ngizosola ngiye ekhaya. Azosola ngiye ekhaya. Ya uthi ngizosola ngiye kubaba. Ngoba amaRaus uma sebebuya bebesangene abezile kimi. Ha baze kubaba. Bathi abantu bayapha esontweni ubuyelana esontweni lethu ngoba sesakhile abazile kimi. Bese kubaba ngoba ubaba kuphela onenhliziyo eziningi endlini. Wena nenhliziyo enzondo ukuthi wahamba ubaba umelusi. Wayathi ngiyakubaba ngoba lithi iBhayibheli nobaba wayephethe isitulo ebhekele yashona ngakhona. Yeah. Ngoba amadodana ngeke abe nesineke sokulinda omunye umfowabo. Ngoba usabuthi uma ebuya uzophazamisa ama benefits asalela yena. Ukhona yini angamenzela umusa? Lithi uzosola ngiyekubaba akasho ukuthi ngekhaya. Nobaba futhi naye wahlala egadile ngoba ukube lo mfana wabona umphakathi nabafowabo babezomstona. Kodwa ubaba lithi wagijima wamhaka umhakelana. Leya hug ithi uyawuza umehluko. Uyawuza umehluko. Ithi leya hug uyawuzwa umehluko. Yeah. Ekhaya uyahagwa kodwa isandla siye ephaketheni. Ngaphandle uyahagwa kube kuye ephaketheni. Ngoba ngaphandle uhagela ukuthathwa. Ikhaya uhagela ukurefill. Utshela yini namhlanje ayikho indawo engcono ukudlula le. Ya usungambambela uNkulunkulu bhansela ukhonza ukubhabhela isonto kodwa uzofika ubone ngaphandle. Uyofika ubone ngaphandle. Ya kusenkonzweni kuphela ukwazi ukuhlala nezinsizwa ezingakusheyi. Angisho ukuthi akwenzeki kodwa kusenkonzweni kuphela. Ya. Ngoba ngisahleka ke ngemarket. Listen to me, ngicela ngizwe kahle. Ngithi mina enkonzweni kunothando laseMelita. Senkonzo ephela uthi ungena uthathele isikhwama uyobekwa phansi endaweni yokuhlala. Uma uandamanelo luthando uzolufunda kakhulu ngaphandle. Ya, enkonzweni kuthiwa hlala la enkonzweni. Senkonzweni kuphela engikwazi ukunika ulift yokushaya ngaseflatini ngacela inamba. Kodwa ucabanga ukuthi siyathithiza phumela ngaphandle. Ukuthi insizwa ziyaliwe la. Umucabanga ukuthi singamabhari siyathithiza phumela la eminyango. Uyobona khona ukuthi hey kade abafana abantu. Bengagunda amafaith bonke kodwa abafana abantu.
ngoba enkonzweni ezakhona insizwe enjani ziyaliwe kuthi osesibeni labo. Nikeni ingubo, nikeni indandatho, hlabani ithole. Kwalimalo besele, kwajabula obuyile. Webandla lensuku zogcina. Kuyabiza ukungalaleli. Abantu boqobo akusibona abantu befavor kuphela. Kodwa abantu boqobo bangabantu befellowship. Bani? You can't say you are anointed but you are allergic to fellowship. Wema Galatia mthakatho obani. So uthatha apha umqondo wokudelela umsebenzi kaNkulunkulu. Thatha apha umqondo wokukhonza ngumathanda. Uthatha apha umqondo lona wokufuna ukubona ipost ukuzuza. Uyazi asazi lo lezi ihloko soyibhala yithini manje? Phela ihloko manje. Sunday yamasundu, Sunday yamandla, bring a friend Sunday, Sunday of power. Anikwazi ukukhonza. Ingeke post. Tshela makhana uthina singabantu benkonzo. Awusenithuleke manje. Tshela makhana singabantu bani? Singabantu bani thina bazalwane? Wenkonzo. Ikhona isihlava esingena kuma local church. Laba bantu bengazile kuNkulunkulu beze kubo. Ngoba into ekwenza ukuthi ukukhonza ungakukhuthaleli kanje ukuthi ufike enkonzweni wangayithola inkonzo yakho. Ngeke inkonzo ukhonza ungenayo inkonzo. Yeah. Enkonzweni ufuna ungena enkonzweni bese uthole yakho inkonzo ngoba uma ufika enkonzweni wangaba nayo inkonzo ugcina uba wenza into ngayizele. Ugcina usuyi hairdresser. Uthi akaqame ngani lona? Eliduku. Le weave engathi impepho. Lombalo ongahlangani ngoba ngesikhathi abanye bekhonza wena uya connect uya disconnect. Awutshela maka singabantu benkonzo thina. Siyakhonza. Webazalwane, uma usufikile enkonzweni musu kusinda. Ya kunomuntu enkonzweni vele ahlale kanje. Uyakudisengage uthi qeda phela qeda. Yebo sesizwile qeda ke phela. Why? Ngoba thina abazalwane sicabanga ukuthi ukukhonza senzela uNkulunkulu. Kuba ukukhonza kwenu kokuqonda. Enye into nje singenayo we are fellowshipping without understanding. Uyenza nje ugcina icala. Uthi ake ngiyovela boze bethi siyaphela ikho ulapha nje uzovela. Makaqalekisa umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Yini okubonakala ngayo ukuthi awukho ngalelo langa? Akubonakala lutho bawunayo inkonzo. And le genge ngenayo inkonzo inama comment amaningi. Ya uma ibamba ukudla ngeconference ithi leli rice alivuthiwe. Lo khari uqinile ubungavuka ingani uzopheka kanye nathi. Wagxeka izinto at a distance. Singabantu benkonzo. Musu ufika lana ukuzosinikisela. Uhlineleni isikhonza. Kanti ubuyaphi? Uthi uDavide ngajabula mabethi kimi. Kapha khosha.
Masiye endlini kaJehova. Uma ungajabuli lapha kanti ujabulaphi? Uma ungadansi lapha kanti udansaphi? Uma ungajive lapha kanti uzojivaphi? Ikhona yini indawo engcono ukudlula le? John Makana, we are people of fellowship. Abantu benkonzo. Uma sithi phakamisa izandla musho ukuthi asidlali ngawe. Adlali ngawe. Adlali ngawe. Our weapons are not carnal. Yabona ke enkonzweni into ongayazi. Iservice isukunika izikhali ezahlukene sokulwa nelesimo shikile. Yeah. Uma bedansa labantwana bechwechwa. Yeah, uma gidwa gida. Yeah, uma kuthwasha izandla. Ngoba ayikho into esiyenzayo engasiyona inkonzo. Uma sithi lift up your hands. Njengoba kunama traffic signs, kunama spiritual signs. Kunabantu abangena engozini hayi ngoba bedeserve ba ignore ama signs. Uma sithi phakamisa izandla. Ngoba uDavid uthi uyafundisa imino yami ukuhlasela. Athi nezandla zami ukulwa. Kunezipho ingqoba nje ngokuphakamisa izandla. Kunezipho ingqoba nje ngokushaya. Ngesikhathi uphakamisa izandla nje kunempo ichithayo emakhaya olapho ozalwa khona. Bathi hayi sekungconywana uphilile namhlanje. Kanti ngesikhathi uphakamisa izandla ukhipha imlilo esandleni zakho. Asidlali ngawe. Webazalwane, niyazi ukuthi do you know ukuthi even the sound count in the spirit? Hula hasika pata. It's sound. No mungathi hey! In the spirit, ngoba lento kuyakount uyenza ukuphi. Ngoba this sound interpret the mandate of the place. Yeah, awudingi ukubuza abantu ukuthi tavern in le. Noma ungangena ngaphakathi isound iyakutshela ukuthi tavern le bathi uthi akuyaphuzwa. Lana uma kuyizangoma igida awudingi ukutshelwa ukuthi hayi kunabantu izangoma ke lezi ecula la ngoba isound iya interpreter ukuthi kwenzakalani kanjalo noma ibandla lihlangene kanti kunjani bazalwane omunye ahlabelela ingoma omunye athandaze ngelimi omunye agide omunye ashaya izandla Really? Awujala bakhala nawenza umsindo. Papa. Really? Ta. Kuyaswakala emkhathini. Yeah. Yeah. Uba njengawe. Uba nofana nawe. Bayethe. Papa deya. Ikakakakaya. Hey! Hallelujah!
njengawo. Siyabingelela ebusuku. Sibingelela abadala basezulwini. Sabona waNkulunkulu ebusuku. Ngizwe intaba ziyancibilika. Amaqhuma abamathafu. Abaqhulayo bayaphila. Abavalelekile bayavuleleka. Abangasebenzi bayasebenza. Abahlaseliwe bayavikelwa. Aneliswe. Osweleyo. Aphunyuzwe. Odiniweyo. Lili. Shana bahata paka. Kuyaswakala. Hey! Hey! Ushapa. Hey! Tapakatata. Shili. Ili. Shada da. Sound kwakamoya pha kaphaya ichapathokosh. Hey akudedwa ubumnyama kuvela ukhanya. Akudedwa ubumnyama kuvela ukhanya. Yamkela amandla akho namhlanje. Arise and shine. Arise and shine. Noma ngabe unyaka ubunzima kangakanani. Gobe gezela Jesu ngo begezela ngo. Receive strength. Receive strength. Abese baphelelwa amandla yamkela namandla namhlanje. Abagulayo yamkela nempiliso namhlanje. Inana Lembruku ntakengaya kikakuka kate kitasokopaya. Receive your portion tonight. I say receive your portion tonight. Receive your portion tonight. Okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe yakophoza amamfula yamanzi amaningi. There are many rivers coming out of your belly. Hela bakhathapha. Ili. Baba, kunabaprofeti abalandlini. Abanye abazazi. Kodwa ngiyathandaza namhlanje isandla sikaNkulunkulu sibathinta. Yakunabantu abane-gift and the unction of the prophet. Elebahas. Ngiyabezwa njengamanje uma ingcwele yabathinta njengoba ngikhuluma nje. Sikapha. Ilimbi kata tuya
your spiritual life. Switch out your spiritual ears. Lord, open our eyes. Lift up your hands. Lift up your hands. Lili mini silimia limando ulalaba ilibia silimandu kapapatia silimaya kunabantu abambathiswayo namhlanje there's a spiritual comment ushers kunabantu abambathiswa umoya ingcwele namhlanje mbatha ngegama church nabo ke bazalwane isandla siyabathinta njengamanje ukungena kwami ngeke kufane nokuphuma kwami ivumele lento pray in spirit papata pate peteketa pa pita patukataka silililili akekho thula pray in spirit silililili sano unamande bakhona abantu abafuna lento namhlanje nathi favor yehlela phezu kwempilo yakho touch nangoma ingcwele ekuthintha namhlanje touch nakamandla amasha unyaka usuphela yamukela amandla vele ezulwini athethe intombi nensizwa touch athethe omama nobaba touch athethe ogogo nomkhulu Holy Ghost Holy Ghost Holy Ghost Muso kuyincisha ophuzayo bulawa amanzi akomi naphakade drink from the cup of the supernatural kuya la maya izifo ziyancibikala izifo ezidinga ama-operations ziyancibikala njengamanje i-anxiety ne-stress ne-disorder iyancibikala njengamanje